Please keep the same pose. We can look at her for this one. 3, 2, 1. Just hold on. 3, 2, 1. How can I? Le AI yenu bafana sinishaya to the call. Le AI yenu. Le AI yenu sinishaya. Sino genius nini sinoza ukuthi nihlanganise izinto. Nize ningikali ukuthi ngigqokeni namhlanje. Maze nithatha umawelele nimbe eduze kwami. Mase ngiyancika esifubeni samawelele. Ni misele ngani? Akumina loya. Akumina loya. Akumina ngiyaphika. Angikaze ngigqoke mina umeruni. Angikaze ngiinstole ngomeruni. Angikaze ngiinstole ngomeruni mina. Akumina loya. Akumina ngiyaphika. Ngiyaphika.